Mfundisi wami, hlala phansi. Yabona wena. Mbatha. Ayiqaphela Mbatha. Wena udale yonke lento. Wena udidiyele yonke lento nale ntombi yakho. Hlala phansi. Uyashisa? Khuluma phela. Angithi wena udale yonke lento. Yazi kuyokusiza ukuthi ulalela abefundisi. Hlala phansi. Ngithi khuluma wena udale yonke lento akithi. Mbatha kuyokusiza ukuthi ulalele abefundisi. Kanti ke nami ngiyakwazi njalo kuye police station ngithola i-restraining order Mbatha. Hlala phansi. Hlala phansi, wolalela. Uyabona? Useshilo ushezi. Zibucayi kakhulu le insolo lezi lamacala obekwa wona lawa. Somngenisa nomntwana lona azobeka naye abike udaba lwakhe. Kubalekile ukuthi siwezwe omabili amasayidi. Okwamanje sizokucela ukuthi thatha iwalk nje, pholisa ikhanda, uphumele phandle, uphuza amanzi, wehlise igwebu lelo nalo.